Ubaba uMpanza lo okhulumayo, sanibonani. Zihlobo zethu, njengoba sihlangene lapha kwaMpanza koThabekhulu koSandanezwe, sihlangene lapha ngomshado, umshado kamakoti osuke eNewcastle oza lapha esigodini sabahedli eShowe. Silapha ke nje sibone umshado wethu uqhubeke kahle kakhulu, waba muhle. Noma sibuye lapha ke emthunzini, sikuthe ukuthi isikhathi, kodwa sikuzamile ngokusemandleni ukuthi konke besizokwenza la ekhaya ngokucecisa ngokusika ukuthi umakosi umakoti abeke phela esigcawini, sikwenze kahle konke lokho ngokuphuthuma isikhathi ngempumelelo. Kunjalo-ke, cha, umsebenzi uphele kahle ngoba nabantu bakwazile ukuthola ukudliwayo uya ngasethunjini. Kulawo mazwi ke sithi ke sidlulisa ukubonga kakhulu osukwini lwanamhlanje. Siyabonga. Sanibonani, igama nguThembeka wakaMdluli, ngihlala eNewcastle from eMatateni komakoti. Bengiyisitoromisi emshadweni kaPhilile Maria Ndlovu. Igama atholile emshadweni usuwuMaria mayifika kaMpanza. Ushada noThokozani Mpanza. Sithi halala Mrs Mpanza, uNkulunkulu akulonde ngomshado wakho. We wish you all the best and this was the perfect, perfect, perfect wedding. Ta-da!